Sanibonani, namhlanje ngithake ngibheke nje ukuthi why CT supplementation is not a choice, it's a necessity. Kubalekile ukusupplementa. It's important ukuba semakliniki, siye kodokotela, siye esibhedlela siyozi-checker izimpilo zethu and then basinike that medication yaloko kugula okuqondene. But what is your role empilweni yakho wena? Nanka ama-supplement aka-Nutrilite from 1934. So, uKhali McD lona nje usebenzisa kakhulu uqinisa amathambo namazinyo. There are so many benefits. Ngilethe nje ambalo. Uma ngifuna ukusebenza nje umsebenzi othile, whether ukuhlala computer noma kuba segcekeni noma umsebenzi wamandla, ngihlala la ku-XS uRhodiola. Right, lona ke owenhliziyo ukwenza Nutrilite kwenza Q10. Ngisho ko migraine maningi ama benefits. Right, nangu vitamin B which is very good ngisho kubantwana abafundayo. Right, ama-supplement esinawo kwa-Nutrilite, ama-supplement siwasebenzisela ifamily yonke. Sinama-products amaningi but ngifocuse kuma-supplements namhlanje. Imizimba yethu ingaphakathi layo. Kubalulekile uba siyinakekele. Kubalulekile uba siyinakekele. Sidlani ekseni, sisupplementa ngani after eating, ukudla sikudlayo sesidlile ukudla, sisupplementa ngani.